Asibazi basiqondeni kanti, yazi asibazi basiqondeni. Bakhuluma kakhulu, asibazi basiqondeni thina, uyazi asibazi basiqondeni. Bakhuluma kakhulu, asibazi basiqondeni kanti. Awakhuze we-Andile, bakhuluma kakhulu, asibazi basiqondeni kanti. Awakhuze we-Bennett, bakhuluma kakhulu, asibazi basiqondeni kanti. Awakhuze we-Dimiri, bakhuluma kakhulu, asibazi basiqondeni kanti. Awubagxobi impela mfihlile, bakhuluma kakhulu, asibazi basiqondeni kanti. Ngoba kudala ukhuluma, ngoba kudala ukhuluma, wena kudala ukhuluma, akudala ukhuluma, ngoba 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 kudala ukhuluma, akudala ukhuluma. Ashi zatha zagudla kanjalo phela, sengudla ngudlane kudla amaqele kwalasebayeni, badideka abaningi. Ngisho phela bathi nesebuso ukuthi ngabe sekubaniwe futhi manje loya. Ngempela kuyophendula iy'nsizwa ney'ntombi zangakhona zathi hhayi, myekela mfana semkazini eqhubeka enza imikhuba yakhe. Ngithi isabiswa wuye njalo unkulumo zamlandela umehla wadela ukuwathi asophinde buke futhi nangelinye ilanga. Ukambo oluncane mancishane ehlula amabhungu eshintshana ngalo kamntungathi sengishophele ekhaya umama lapho engizalwa khona. Ngume ibuso wenyoko poso umfowethu omncane sidengwe ngihlangisa bhenguza amaqedo kahlakaze bonke abalazi nje igama lami. Ngithi ukubongo kamhlihlimba bathokozisile abalandeli benhlanhla emhlophe, ngisho waphezulu eshaya umoya phansi amazibombi seyibayeni bayizwile imfungo emngani wami. Ngithi ngisabiza uwe njalo ungududu babele nsikini mabholokoqa umhlihlimba nengwembe. Ngihlala samhlakaze sifune singagogwa mami. Ngiphunga lomsondo mninukela bonke amsondo nabamsongo lokubi. Ngithi nginteleza mfumani wacela amaqede zadideka iqhwaga bazonda bathathwa bagcine sebesho kanje. Sesaba ikhomba umuntu esemkazilodwa ngibese ngithi mina. Shani ingoma fanele kahle mhlophe umthetho uyavuma. Ngithi impilo engayibiza kanjena athi angase amasha kwakhe ubaba ubuthele isikhathi ngabhanje usatshala umshaba ezabethathene wathi. Kanti lo mfana uyakwazi ukushaya ingoma. Ngithi nami beyokuselapha sengithi umdadewenu lazathi agijime edluleme phezulu emadwaleni esele kuzo zonke intombelo zokwenhlahla mhlophe. Ngithi ngibe kusuka lapho-ke ngibe sengijuma umfana omncane uBernard kade agijime efike eshaya impempe achithe isikhathi impeleza kuzoba ngiyavele ziyajabula ingoma. Ngithi ngunkulumo zanganeno zavilaphisa ngisho kwasekhona abaphatheka kabi uma ngidlala le ngoma yami. Ngithi ngumhlihlimbe ey'nsizweni ngumthabise ey'ntombini usungazonda nje ma uthanda wena. Ngithi ngifisa ukubonga kuwe baba uNhlengethwa phezulu ebayeni ngokuvula ishashalazi lensizwa ukuthi ayishane ngengoma. Ngithi nduna ijubane yimi ijaji ngiyayivala le ndaba. Ngisho phela nje lokhu ugcobe kanjena kule ngoma yosithoda mkasoleni kangaka. Ngisho bakhona abafana bengihamba nabo ukhona u-Andile Muthani ngathi inganono eqoma aqedela amandla uvalo kontanga. Ukhona uBennett mawuthanda ungathi ugabugabi. Ukhona uPhilani umfamdletshe mawuthanda ungathi utonqo. Ukhona ulwazi umfangema mawuthanda ungathi uqinati. Ngithi baphinde kanjalo-ke ndimile mfama sibuko lapho ngizofuna ubona bazoqhamukela ngapha abafana. Ngithi hlalela ukhona Thabane fasi bantu ngihlala khona voti umfama mthatha ngabanaki labanhliziyo igago zithi mashango babeshayela ihlombe. Ngithi ngigcilisa ukubonga futhi kuwe qaphelani mfakasithole phezulu enkonjane gospel khulubenze mfama hlinze gabadela. U-Andile uthi deposit umfowaqabe emthekweni benofuyana umfama sibuke bayena uthembisana umfowamntongo ngoba ngikwazile ukuthi uma ngishaya le ngoma ninginike ugqoke ukuthi ngikwazi ngishaya abafana abasebegahle ngele ngoma. Ngithi usuyongisiza-ke nolwazi idadewethu kwanele mntakabuhlongo nsindiso umfowamntwana mambona nibatshela ukuthi ngitheni. Abadlule ngakusho phela sebeyabaleka-ke abafana. Mina ngizobe sengiya ngehlangu sikamkhulu ugogola umlithi isikhumba sentendala esiyefika bethu kubaso. Indlikizala abahlala beyidlikiza abafazi namadoda ngibe sengigqoma okuyithelayo. Ngithi ngibe sengishona phezulu enkonjane ngafika ngadonsa ugodleni umfowakho ubalwa ngabili ngashona phansi ekabala ngadontsheza mthuzela umfowakho azabe sengithi. Ake sibambeni kanjena abafethu lengoma singabanaki abonhliziyo ekha kuvela umuntu ngeke uzumenzele lutho. We bafana benhlahla yazi ake sivele senze kanjena engayifika le.